Khona nobhuti ongisabayo. Usaleleni? Usale kanjani ngoba sengikhonza mina nje. Sengikhonza kumina nje. Engqondweni yami ibi masingcwabisane wami. Ngizocela ngiyeke. Hayi ngiyamfuna. Yo, ungayisho lento uzothanda. Uzothanda. Futhi angafuni ngiyibali. Bye bye. Kodwa ngiyayibona nje leyo ngane isanda kufika. Ngiyakhuluma nayo uma. Ngithi uma ngimbuza umfana uthi kumele intombazane uthi ena. Hayibo. Wenza isilima nje kanjani asho njalo. Manje. Eyi, elami elibheda baby. Ngobani futhi? Eish, phela uyabuye ukhumbuleke nje sometimes mfethu. Mebheda uthi bongikhumbula. Ya. Amajita mfethu mehlele ney'ntombi zami mina ngibhobekile. Phela bekumele ungibize. Usesikoleni nje. Nami ngisesigele. Yazi sahlangana eThekwini. Kusasa ngisasenza. Athonde ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi Kusasa mfethu. engifisa ukusho kuwe sisi. Yazi sahlangana eThekwini. Isitayela sokufanela nje mfethu. Eyi, Athonde ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi. Hayibo ngempela. Ngiyakutshela ngasezi kozongibheka ngenhlobo nje. Hhayi kusho ukuthi iy'nto zakho seziyahlangana manje inkinga iyodwa uzothini-ke ngomuntu wakho lo omusha? Angazi phela lo phela ungojama nje umdala. Kusho ukuthi uthando lwabalingani. Hayi alingane. Yebo hambe. Phela kade ngaqala. Yabona senithatha isikhathi eside nithandana. Ah, manje naye akasangibheki nje ngoba yini ngangibheki. Mhlawumbe usazosilinde. Ngibuyile mfethu. Eyi. Bekwenzekeni? No mfethu. Ngiyaphila mfethu. Ngiyaphila wena unjani? Mfethu angizile ngizogqoka. Ngisonto. Okay, ngiyakuzwa nami ngithanda ukuxolisa ngawo konke lokho okwenzeka. Vele-ke wena uyenziswa yini yonke le nto yokuthi ungafuni ungilalela uma ngitshela ukuthi angenzani lutho nalo mfana. Ngakuthanda ngicela ukubona ngagcwala ngothando lwakho sondela mama we ngakuthanda ngicela ukubona ngagcwala ngothando lwakho sondela mama ye wasibona unosami walafi wami sondela mama ye. Kade ngikhumbula. Ya nami bengikhumbula. Iyakubasela yini into engayenza lapha? Ngazi ngisho yiphi into? Ngisho lokhu khuluma nomngane wamfowethu. Ya vele yangicasula nje. Ngoba manje nami ngisasinda kuthiwa wena ugesi. Ngiyangigezi. Leyo nto leyo sengayilungisa leyo. Kodwa phela Uzomshaya. buka nje mama ngamshaya mina. Kodwa ungahambi utshela abantu. Abangitshela. Ngiyakuzwa. Usuku lwami lwayizolo lumnandi yazi. Phela kade limnandi. Buka nje mama. Cabanga ukuhamba. Cela Alafiwa sondela mama eh ngakuthanda ngicela ukubona ngagcwala ngothando lwakho sondela mama eh. Yazi ngihleli la ngiyacabanga. Ngiphansi le mfethu. Besiguqelani izolo? Yazi ngempela nami lento ngicabangile izola izola ngelanga ebusuku. Madla. Ngiguqele amahhala mfethu. Ngiguqelwa sihlamo wangigwaza mfethu. Ngematekisi ngiyakhotha ukuthi uNkulunkulu mnimandla wonke dadewethu nomhlaba ngiyaziletha phambi kwakho baba njengomntwana wadukile endleleni othanda nezinto zomhlaba usingisize ungifihle ungigcine phansi kwesandla sakho uzongikhethela abangani abaright abazongibonisa indlela yakho hayi laba abazongibuzisa utshwala nakho ngizobulawa isavana ngimncane. Hey, bengeke uthule, bengeke uthule. Bengeke uthule. Angani. Ngizwa lokho. Awusangitsheli. Yabo? Ayingitsheli. Shayela la manje. Yomeka nje mfana. Hey, hambani bafowethu. Hayi asimazi ukuthi Siyamazi. Sipikile wena kodwa. asimazi ukuthi uke. Adlalele. Eh, ntwana le. Oh, hey, hey. Wena intanga yena. Hambani. Hey, nibonke bafana. Siphinde sixoxe abathombi kazi. Awondoda ngithule leya ngane mina mfethu. Oh, lethiwa ubani? Le Dark Beauty nje mfethu. Nginganasishela mfethu ize ngiqhamuka lapha kule razo mfethu sisigiyela mfethu. Eish. Yangiphoxa phambi komjida mfethu mfethu ngifike mfethu hayi indlela engayikhala mfethu. Amantombazane mfethu izinja mfethu. Asina amantombazane amadala igodola. Bakhabe suke vele mfethu wena sixoxe kanje. Ah, lo mfethu uthe uyodla lapha kubo mfethu cabanga. Ngiyaluma mfethu yazi. Mina ngilambile mfethu. Yabo nje mfethu. Isisami mfethu. Khona siyakhala ngaphakathi. Silambile. Yazi manje. Amantombazane izinja. Khona intombazane mfethu. Ubheka imfundo mfethu. Yazi. Kaze umuntu mfethu lapho ufika bebe bathi impala namhlanje. Suka. Mina amantombazane mfana njengami mina nje yabo nje anginayo intombi mfazi. Nje. Nginayo intombi mfazi. Anginaki isikhathi esiningi. Wena ubhizi. Awu, intombi yakho, intombi yakho, intombi yakho njalo mfethu. Buka lethemba ufelile mina mfazi. Kunjani? Hayi mfethu awukahle mfethu. Ayicabangeni mfethu. Ayahilana boy. Ukuthi bengikutshela le nto mfethu angazi noma izokuphatha kahle yabo. Mina mfethu ngiyena nje ukuphoxa abantu kodwa bukahle mfethu. Kahle mfethu angiyishayi mina. Yazi, ngiyaxolisa bese ngimoshisa sakho kwami baba. Mfana, ngenzani kodwa bengimthanda. Yazi ngaleso sibindi sami ngamshela. Amantombazane la, abafana bala. Kuqeda wonke umjolana labantu bala. Azojola mina ngajoli futhi. Qeda wonke lo mjolo wazogcwala ngami. Ya. Yazi futhi. Bathi ngathola iy'thandana eziwu-2. Ngihlukanise manje. Ya, bazogcwala ngami. Kunengane yazi la bengingakayiboni namhlanje. Hayi nayi iqhamuka le ngane. Eyo mfethu iyona le. Ayiyona. Bafo ngeke ngikufice bafo. Ya mfethu, phela sengicabangela le ndaba yayizolo. Ya nami. Mfethu ugcwele. Awu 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 awu. Mfethu like serious.